DA mabonakude ngicela ukuba anonymous. Lesikwamukele mbukeli igama lami ngoNelisiwe ngwakamagwaza kuhlelo DA mabonakude kwi Select Africa TV. Kudaba lethu la namhlanje njengenjwayo sihleze siba nazo bahleze besibhalela abantu emakhaya abanezinkinga abanabo abaxazululi sesithi ke nathi asisondele sibasize ngendlela esingabasiza ngayo. Nawe mangabe ukuthi uyalidinga usizo hlala nje eceleni komabona kude wakho uhlale eduze kwethu uhlale eduze kwethu channel yethu uzosiza ukuthi sikuphi. Namhlanje udaba lethu la semlazi lufundeka kanjena DA mabonakude ngicela ungifihle uzongifihlisise ngoba ngiyobe sengizigwaze ngowami kulolu daba olungiphula inhliziyo. Ngineminyaka emithathu ngithandana nensizwa yaseMelmold imndeni yethu sobabili iyazi ngathi konke kade kuhamba kahle emzini ngithandwa kuthe usathane sewuqhamukapi nami angazi. Umuntu wami ngithandene naye engasebenzi uyabamba nje amatoho akanawo umsebenzi ocacile. Umamezala ube nakho ukuthi acele ngimbolekele imali mangingenayo ngimbolekele kodwa kube nzima uma sekumele ikhokhwele imali yabantu kuyomashonisa. Kuye ngokuya ngagcina ngiyehla lenqola mangimbikela umuntu wami ethi angingavumi savumelana nje ukuthi cha angisayingeni ngempela ke eyamamezala nemali. Kulonyaka uqale ushayele isipikili sokugcina umamezala wathi ufuna ngimbolekele u15,000 rand ngakhuza ibhadi ngakhuluma nomashonisa wathi akazizele. Umnikazi ngibe sengimchazela lonke udaba ukuthi umamezala uhleze ngigila. Ngenhlahla yami umashonisa akamnikezanga vele yayizokhokhwa yimi leyo mali. Kwaba ngizifakele isichitho kumamezala ayiphindanga yabhekana wangibeka kabi kwindodana yakhe. Umuntu wami lokhu kuqale unyaka akaze athole lutho okuyitoho ngoMeyi umamezala wakhetha ukuthi akabuye ezohlala emakhaya ngoba ayikho into ayihlalele lapha eThekwini ngaphandle kokuthi elandelane nami. Ngokuhlonipha umzali ubuyele emakhaya uthi into ayenzayo ukuphelezela abashana ekseni aphinde abahlangabeze useyabona ukuthi umama wakhe udlala ngaye ngoba zonke izinsuku umbuza ngoma wengane okuthiwa kumele abuyelane naye. Umuntu wami ngiyamkhumbula ngiyafisa ukuyomvakashela kodwa manje ngiyasaba ukuthi bengabe bengibona bengangibilisa ngamanzi. Umamezala ezinsukwini ezedlule uke wathi kumele aphalaziswe. Ungifonelile umuntu wami wangitshela ukuthi kwaze kwanzima kubo. Bathi nje akwahlukane nami ngoba akukho okulungayo. Noma ezama ukungiduduza uthi ufuna ukubakhombisa ukuthi yena uyangithanda futhi ngeke ahlukane nami ngenxa yabo futhi uyasazi sizathu esenze waze waba nje nami. Umuntu wami unesifiso sokuthi aphinde abuye azozama umsebenzi kodwa make wakukhuluma lokho kuvele kuthiwa sengiyamphetha. Sengikhathele umamezala ongibeka kabi kwindodana yakhe wake wangifonela wathi ucela ngishayise indodana yakhe ngomoya. Ngaze ngahlukumezeka uthandweni ngicela usizo neziyalo ngoba mina manje ngicabanga ukuhlanganisa imali ngimfakele igibele sizogibhide. Ngibuye ngicabanga ukuthi uma umndeni wake wazi ngalolu daba ngizobe ngiyamonela futhi noma isiphi isixazululo ngiyosamukela uma ngiyosithola kunina kuDA mabonakude. Njengoba sikuthembisile ke mbukele emakhaya ukuthi asikaze sakulahla futhi ngeke size sikulahle. Sinaye ke futhi namhlanje umnumzana uAyanda Khakha uvela kuMuzi Training Center ozokwazi ukusisiza kulolu daba lethu esikade silifunda kudaba umnumzana uKhakha sinodaba Luka Squeezer nomakoti nabafana. Kahle udaba lomndeni. Udaba lomndeni. Thweza umndeni ayingena kodwa lezi ngoba umakoti uphumele phandle wathi ngisizeni. Nakho Nkosi yami ingane kaMamezala igcwele intaba. Udaba lethu namhlanje liphathi kwaSqueezer ogcwele intaba owakhulelwa wahamba ekhaya wangazwana nabafowabo akazwani nobaba wakhe. Umnumzana uKhakha sikubingelele sikwamukele. Yes, ngibingelela ababukeli ngibingelela nawe abasanelisiwe egameni likaJesu. Amen. Awusiphe ongasipha khona onakho namhlanje kungaba yilivesi mhlasimpe inkosazane ayisakhola seyalahlelwa nawo ukholo ongenzeka ukuthi ongenzeka ungayivuselela ukuthi mhlasimpe uma ithi inkosi ngizokuthandaza ngami wonke
mhlasimpe na umthandazo wayo yohamba ufinyelela kubaba wayo. Simsiza kanjani unkosazana namhlanje lona oduba ikhaya ngoba nakho kuneyinkinga ongafuni ukujeziswa ukuthi ngoba phela ingane ukuthi wonile asithi ukukushaya kancane sisubona amaphutha akho bese ubuyele ekhaya. Singamsiza kanjani lo Skwiza lona ogcwele intaba kulolu daba kade silifunda? Yeah, usisi lo yena I think uSkwiza yabona usisi inkinga kabhekene nayo inzima. Ngeke siyibukele phansi inzima kakhulu ngoba udila manje nobaba no bakhe udila nomthetho wasekhaya and lo mthetho lowo wasekhaya ungumthetho obekwe inhloko yomuzi. And inzima ke into yokuba mawusokho wakhe wabona indlela ubaba atreata ngayo umuntu ophule umthetho ekhaya. Yes, ukuthi umtreata kanjani ama consequences of lo umthetho. Njembe sekwenzekile manje ukuthi ahamba agcwele intaba and kuyabonakala ukuthi uyayisaba lo punishment leyo ngoba wakhe wabona ngaphambili ukuthi wakhe washaya umuntu wase washona wazibulala because of fear. This is typically in an African culture. Thina singubaba singubaba especially ubaba bakudala besakha isithunzi ngokuthi umesala yes uthola ukuthi awukwazi ukuxoxa nobaba wakho kunzima ukukhuluma nobaba wakho kunzima even ukumhug ubaba wakho ubonisa affection because indlela African fathers have been raised nabo so nabo banjalo bangangeneki yabona into bayazi isibhaxi nje kuphela. And unfortunately leyo nto ukuthi akayakhanga ke ngoku i-relationship nobaba wakho ukuze akwazi ukuba honest noba transparent yabona ngoba kulula ukubeka ama-rules but loma rules mawabeka kodwa ungenayo ubudlelwane nabantwana bakho I'm telling you you'll fall into disaster. As umuntu wesilisa ngiyam-understand ubaba ukuthi uqhamukaphi nokuthi akafuni umuntu ozokhulelwa la ekhaya ngoba kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane akhulelwe engashadile. We can never dispute leyo nto nobaba ngumthetho wakhe. Kodwa uze ubulale ushaye umuntu ashone, that's abuse. Aphinde omunye athi aphinde naye ngoba sengikubonile. Yes, and usamile futhi nawe baba kumthetho wakho kodwa useyikhona owakhe washona ngaphambili nomnye futhi wakhe wathatha impilo yakhe because esaba ukuthi uzothini. I think ubaba lapho ngebekumele adjust for the sake of abantwana bakhe ngoba usedlulelwa abantwana ababili ngayo lento. Yabona ngayo lento kumele yena ubaba ehlise nje yabona abe nomusa yabona ebantwaneni bakhe angithi ukuthi angabi nawo umthetho but abe nomusa ngisho noma sinawo umthetho. I mean in South Africa kunomthetho kodwa still usekhona umusa lento kubona uma uboshiwe sekushaya u10 years but what 5 usuyaphuma sebekuthethelela asikho isona singathethelela lapho siyakhona ubaba should learn to forgive because ubukeka ingathi ubaba strict kakhulu akanaso nespace sokuxolela ingathi ubaba naye akawenza amaphutha yabona so kufuneka finyelele la ubaba ekwazi ukuxolela umntana noba seyenze ini noba seyonile akwazi ukuthi inkosi yami mntana nami ngiyaxolela ngoba kuthiwa woza nezono zakho zinjalo. Umakoti ke nangu yena nomkhwenyana wakhe uthi uma beyikhuluma le ndaba la ekhaya uphenduka isitha mawukhuluma ukuthi ake sixoleleni uSkwiza senze njani ake sizame ukubuyisa uSkwiza uthi uphenduka isitha amadodana aqinisa ikhanda. Ungathini kule ndodana le okuyiyona yamakoti okuyiyona naye eqinisa ikhanda ekhomba ukuthi nje ayi angihlangane nami singathini kuyo akulula ngoba nayizela intombazana akulula yabona ukuthi umuntu ushintshe ingqondo ekhule nayo lento
ngoba iyasekhaya lento ukhule nayo kodwa ke kuhle ukuthi uma kuthi ambonise umkhwenyane wakhe ukuthi yayibona lento ubaba wakho lo mthetho lo uhamba upheleliphi naye fanele avume undodana ukuthi ubone umkhwenyana ukuthi ngempela this thing has not worked ayisebenzanga lento ize nokufa nokubaleka kwengane nje kuphela and this would be the advice yami kumfowethu ukuthi noma uyaqinisa mfowethu kodwa yiba nomusa ukwazi ukuthethelela umuntu owonile ngoba nawe umntana oyintombazana ngine umntana oyintombazana akwazi ukuthethelela akwazi ukuthethelela mina nginomntana oyintombazana na 17 years old manje undodakazi wami and trust me uyayazi imithetho enginayo uyimanje yasekhaya and ngiyamshaya ayingoba ngimshaya ku right ngiyamfundisa but angimabuse ngimnikeza lento ayidingayo mayingasebenzi because sometimes mhlawumbe bazofika amanye ama specialist khona la podcast azokhuluma about ama discipline ukuthi umuntu umdisciplina kanjani because abanye abantwana baba worse mabashaya uma umshaya umntana phela yona into kuvele ayikhulisi iyakha sisuke sibakha suke singasho ukuthi ke ayike akukhule nokhula ngoba umunye umessage ukuthi ayizilemeze yetsheni kulungile ke khona lolu daba lolu lakhe untombazane usekhuleliwe kabili waze wathusa kumanje ucwele intaba ungathini intombazane njengoba njengamanje naye engaziwa nokuthi ukuphi izimo esehlangane nazo ezimbili uhlangane nezimo ezimbili eyedwa ekhaya akanabo ubudlelwane kumkhwenyana omkhulelisile wokuqala akasenabo ubudlelwane ngangokuba umkhwenyana uze watshela abakubo ukuthi abahlukane nayo ungathini kuyena untombazane njengoba uSkwiza akasazi ukuthi kwenzakalani uSkwiza ningathi namabuyisane nabafowabo lo kunzima but maka try ukureach out angavali completely ngazi ukuthi kunzima yabona because uyasaba njengamanje because bakhe bamshaya yabona bakhe ngoba honorisha umthetho kaBaba yabo so I understand lo but akudingi ukuthi uze uvale namafoni yabo because awazi noba mhlawumbe nabo sebefuna ukuxolisa manje mhlawumbe bese besithi buya dadewethu sekwashintsha asafani manje so akufanele akawavale lo match and family will always be family noma so yipi noba ungababaleka family will always be family into ezokwenzeka manje uzofuna ibelonging manje uzofuna ukubelonga uzohamba eqoma manje because ufuna ibelonging ufuna uba nomndeni yabona lona umndeni awushiyile yabona akasawuboni lona ushiya umndeni wakhe ugcwele intaba lona awuqalayo uyahlakazeka vele yabona and kuzode kube nini because awukwazi ukushiya into ungayilungisile ngiyasithanda isizulu kusho isizulu ngiyakufunda la isiko la ukuthi into eyolwe ngomlomo ilungiswa ngomlomo yabona ilungiswa ngomlomo so ngingasho mina ukuthi kodwa okubalulekile usisi uyayidinga counseling uyayidinga i-trauma counseling because yonke lento seyidlule kuyo seyi-trauma ulahlekelwa umntwana i-trauma leyo ulahlekelwa ngosisi bakhe ukushawa ngobhuti bakhe i-trauma leyo and especially uma ushawa uyi-adult una 20 angiboni mina isizathu ngokwami ngokwaba makhaka because yabona ukhakhaza ucabange ngendlela yabona nami nomndeni wabo yonke imindeni yabo inemithetho yawo however you have to recognize ukuthi umuntu mayiseyidlulile u18 yabona sodlule even no19 masibeka njalo seyina 20 yabona lo muntu lo yi-adult lo muntu loyo so akasekho phansi komthetho wakho so uyakwazi ukunegotiate naye if akakwazi ukulalela umkhulule ngendlela ozomkhulula ngayo if akakwazi ukuma ngokomthetho wakhe if eyami indodakazi wami mina ufuna ukweqa imithetho yami especially abantu bangobaba banenkinga nale area yona le yabafana amakhaya Joy
Obaba bayifuna ukuzwa kahle leyo. Ubani ufuna ukubona indodakazi yakhe John? No, asifuni ukubona indodakazi John. Yabo kahle asingoba kahle obaba balindeleni kumadodakazi abo. Sike sesibuyela emumva kulo baba ongakwazi ukulinda ukuthi indodakazi yakhe ngabe yalotshola noma ilotshola. Yena uncela engeze ukuthi ayi ngathi sekukhona ipopodleyana elilunguzayo lapha ekhaya noma khona indishe ephumileyo ebese vele ivuka ngolaka. Enze njani ubaba kuba patience nje kababa enze njani? Ya obaba balindele ukuthi amadodakazi angalethe uhlazo la ekhaya. Ihlazo ngokuletha isisu ungashadile. Yebo. So into isikhathi kakhulu ubaba bayigadayo leyo ukuthi indodakazi wami kangalethela isisu la. Mina ekhaya. Unfortunately kuyenzeka nje manje but ayisho ukuthi ubaba bayithanda leyo nto leyo. Ubabhlungu bakubona umntwana wakhe intombazana lapha amkhulisile wamondla wamenza waba yilento kayiyo namhlanje manje uyamdishonora ubaba mase iphushisiso engalutsholiwe. Yebo kodwa phela icala limpula ingubo lingeni icala ilana imfela kusese kuyicala kodwa manje mase kufikile asisakwazi ukukubalekela kodwa mase ngiyavuma ukuthi mawi adult you can do whatever you want. Hayi phansi kweroof kababa wakho. Because kusekumthetho. Okhona kweroof kababa wakho. If ufuna ukwenza izinto ozaziyo ukuthi ubaba wakho akavumelani nazo, zenze ngaphandle, hamba, uthathe isinqumo sokuhamba. Kodwa ukuba uyimina uyakuphoqa ukuthi ulokhu wathoba. Manje umakoti enze njani kulolu daba? Umakoti aqhubeka ikhulume le ndaba noma avela ayekelele kusikwiza uyobona ngaye emhla ibuyayo. Uthi ubhlungu ngoba nayo uzela ingane yentombazane. Le ngane yentombazane nayo iyabona ukuthi la ekhaya kuphilwa lempilo noma ingabonanga anti abadala imbonile lo ehamba. Iyabona ukuthi hayi ngeke akasabuyi. Kuhamba igcini yazi ukuthi wahamba ilana wahamba kanjani. Enze njani aqhubeke nokunxenxa ubudlelwane ukucela ubudlelwane phakathi kwabo abasemzini. Noma avele asale seyeka nje ehlale naye ebukele zushaya. Mina nginga-advise ukuthi umakoti akhululeke. Akhulume nomdali lapha ezulwini oshintsha inhliziyo zabantu okuqala. First and foremost is to pray for that family. Ukhulume noNkulunkulu ngaye. And then if uyabona umkhwenyana ukuthi uncomfortable uku-engage ke conversation athi yeke be obedient ukuze engagcini naye semosho wakhe umshado. Yes. Ngenxa kaSkwiza owahambayo. Yes. uSkwiza yena ngaphandle kwe-counseling nani lesingakwazi ukumnikeza yona kwizenzo zakhe yena mhlasimpe enze njani kwimpatho yakhe uziphatha kwakhe kume kanjani sikumise kanjani manje ukuziphatha kwakhe makuthiwa siyamlanda senze njani siyamvumela ukuthi aqhubeke abe nomkhwenyane noma sithi kwabudlelwane bevele senabo akavela abuyele ebuntobini angabi namuntu. Okay manje ngidilemma le question onayo. Ngoba phela ngithi la ekhaya akufunakala umuntu ukuthi abe nomkhwenyana. Yes. Nakho ke ubudlelwane ke sebiyakhandeka ke. Enze njani ke uSkwizi mesefikile? Aqhubeka abe naye umkhwenyana avela ahlukane nje avele nje athi nje cha mbuyele ebuntobini umuntu wesilisa nje cha isoka nje cha. Ngicabanga ukuthi mina ukuba nomkhwenyana akuyo issue ekhaya. Uba ne boyfriend okuyi-issue. I think mina if lo muntu lona umkhwenyana I think ufuna uba umkhwenyana ufuna kahamba ayokwenza into right. Nawe manje umuntu ufuna ukwenza into right indoda le kathandana nayo if ifuna bafuna ukuganana. Kodwa ayinokwazi ukuthi manje eseyi-boyfriend yabona ba-introduceane bese umkhwenyana manje ngoba phela lona ahleli naye njengamanje ugcwele intaba uhlala no boyfriend. Uboyfriend ongakusiye ubaba wengane.
uma ngabe kungukuthi lo boyfriend ufuna ukuyokhokha ekhaya nakho ke kuyehla yonke into ihamba kahle, amacala alowaya azothwala indleko zakhe zizoma kanjani ngoba phela sesibuyelana ukuthi indleko zona ke ziyobe sezima kanjani makuthiwa inhlanhla ngenhlanhla yakhe kuyamlungela umakoti uyakwazi ukumphenyela usigwiza noma kweminye imizi yakhona ekhaya okungekho la khona ubaba ngoba imizi eminingi ikhona imizi eminye bakhona obhuti abanemizi yabo. Nangokusigwiza ke phenyeleka ke eyongena kabhuti omncane noma kabhuti omdala ufuna ukukhokha lo amthathe esazithwele uzokhokha namacala kalowa noma uzothambisa kancane ngokwazulu. Yebo. Yeah, ngokwazulu umuntu onile uyena okhokhayo. Anokwazi ukhokhela amacala omunye umuntu. Kumele lo if lo zangalungise nala afanele alungise ngoba mina ngeke ngibhatale inkomo. Ngikhiphe inkomo eseyi. Kodwa nawe ngihlalile nawe nje. Ngihlalile nawe khona ingekho. Kodwa akusimi Hayi. Owenze njani? Awoni. Kodwa ungithathe wazi ukuthi kunomonakalo vele usukhona and udaba lami ngilibekile kuwe. Mawusho kanjalo usho ukuthi ke ugene makahlukane naye umfowethu ayolungisa kuqala and then abuyele kuyena seyilungisiwe yonke into and then umfowethu amlobole bese yamlobola. Yeah, sengekho inkinga. If uzofuna alungise inkinga umfowethu ezenziwa ngomunye umfowethu then iproblem leyo. Kuona wonke lo mndeni onalenkinga, kuona wonke lo mndeni usuwonke nje. Ungathini kubona bebonke kuyiside lamakoti lika baba bafwaba ikupho kumele bekwenze umakoti ikupho kumele bekwenze kubaba makuthiwa bathola ithuba abahlala ndawonye bayalithola ithuba lokuthi bekhulume komele benze njani ikupho kumele bekwenze. Ya kunzima ukusho yabo because uyabonakala ukuthi lena ifamily traditional. Yabo ifamily traditional and kunzima ukubreaka ingqondo traditional. It takes time umuntu ukuze aconform towards ama standard namhlanje. So isho ukuthi noma sebeqinisa kodwa maba-add ke manje uthando. Umthetho is fine but lo mthetho loyo mawube nothando hayi ube umthetho ofuna ukuvikela mina ovuna wena wethu but nomntana wami what if umntana uyaslip mamela iBhayibheli lithi yebo niyazikhohlisa nina manje sithi aninani anasona yebo ngenasona ke njani akaphositshe yeah usikhusha uJesu la yebo wayinjalo kodwa athi uthi kodwa uNkulunkulu ulungile abanye bathi uthembekile uNkulunkulu uthi aba bazivumayo izono zabo uyabaxolela and uNkulunkulu ungubaba wethu sonke emhlabeni. uNkulunkulu ungumdali wethu sonke emhlabeni and simonile uNkulunkulu sonke but still uNkulunkulu usasixolela though ngemuntu uyasibulala but uyasixolela njengoba exolela ubaba waxolela amadodana ngokuganga kwabo waxolela bonke abantu because sonke sigangile wonke umuntu ugange ngendlela yakhe sigange sonke obaba sifuna ibeka kanje ngisho naye ubaba ngokucabanga ngokubona umuntu wesifazane seyiphingile akekho umuntu wesilisa nomtshela ukuthi zange wayenza lento wazange waphinga ngicela ungiphindela umuntu wesifazane ulale naye ngengqondo yebo sewuphingile okusho ukuthi usumphingile umama ngokubuka nje umuntu wesifazane yeah so umphingile umama ngokweBhayibheli ngokwamisikwezwi likaNkulunkulu yabuka okanye umzondo kwakwamzonda nje umuntu sombulele ngokwestandard sikaNkulunkulu ukuba ke ngoNkulunkulu behamba ngento so standard sonke ngesisifile if ubaba namadodana anga-understanda ukuthi they are not perfect sonke sinokwethu yes then bazokwazi ke ngomanje ukuthini utshengisa abanye umusa because nabo sebe-understand ukuthi nathi sitshengiswe umusa so this is the only thing lo mndeni lona oyidingayo and uyadinga abafowethu if bafuna uku-understanda zonke izinto bahlale phansi nabantu
ngoba akuhambi kahle. Ayakhambi kahle. Sebeshonile abantu ngenxa yokuphula umthetho, and lo mthetho uyacaca ukuthi awunakhanda. Awulethi futhi ukuthula ngoba kule ncwadi abesibhalele yona kuyavela ukuthi useke waphuphonyelwa nayisizo. Lesi sisaphuphonyelwa njengoba kusaedeka umphefumulo phezulu kwaleya mphefumulo ngoba kunemphefumulo yabazali emibili sekunomphefumulo yesizukulwane. Ngiyathanda ukuthi yena usisi noma sekuphume isisu, that's a real pain leyo yokulahlekelwa ngumntwana, especially in 6 months seyingane leyo. Okusho ukuthi umuntu wokuqala okumele simtholele isizo ngaphambi kokamakoti kumele siqale sithelele yena uSqueeze oqobo. Yes, because udila ne-trauma manje yokulahlekelwa ngumntwana. Ngenze uyazibuza ukuthi umntwana musi uphi nje behambile uyindawo, mhlawumbe ubuza lo mbuzo why yena, why me, yabona. So okanye akafuni to go through that thing again, njengoba usho ukuthi akazi noba ku-ex-boyfriend lo khiphe isisiso. So njengoba omunye manje mhlawumbe ingenzeka ukuthi akafuni phinde abuyele lapha yana ngoba uncele wathola ukuthi usekhulelwe. Yeah. Wathola omunye umuntu. So manje ufuna lento ngisho ukuthi ufuna i-protection manje, ufuna i-safety, yabona. And ingenzeka lo muntu uyamprovide nge-safety, I don't know, but ufuna i-safety manje for ingane yakhe na for yena umuntu ozomvikela, and uzobalekela umuntu wesilisa because umuntu wesilisa ozomvikela, azokwazi ukuthi abe kahle, akwazi ukuvikeleka. Yes, and ngiyathanda ukumkhomenda ngokumkhuthaza ukuthi kwakukuhle lento yokuba angafuni ukusikhipha isisu. Noba sesiphumile isisu, but isinqumo sakhe sokuthi ngeke yena asikhiphe isisu, it was a great thing. And it was a good thing, and uNkulunkulu uzomkhusisa ngalokho. Komunye umndeni ongakusiwona lona besikade sikhuluma ngawo nenkinga zazo, ungathini kumndeni ongenabo ubudlelwano nabaxoshwayo nabaziwayo ukuthi bahlalaphi, ukuthi siyamazi siyambona ukuthi uhlala lapha nangisezela ingane yesibili nangisezela ingane yesithathu, owaphuma ngomthetho ukuthi ekhanje ngoba besikhuluma ukuthi umthetho umuzi nomuzi unomthetho wakhona, owaphuma ke ekhaya ngenxa yolomthetho ukuthi la ekhaya intombazane ayizalele ekhaya. Ungathini kulabo abasana leyo mthetho, ingane yakho umuntu uyayibuka nansi lapha phesha komfulu, uyayibuka nansi lapha yana kulowa muzi wamakhelwane, isize yathola ingane yesibili. Ungathini ukuba advise ukuthi laba obaba basana lawo mthetho, yebo phela umuzi nomuzi unomthetho wakhona, kodwa ukuba advise ukuthi ingane yakho kulungile ke siyonileke, wayibona wayikhipha ke ngalendlela wayikhipha ngayo, ungaba advise uthini njengekholwa, njengomnomzane, njengomzali? Mina I think uzosanda kakhulu njengabo baba, because nami ngubaba, kodwa mina ngizohluka ngokuthi umuntu uyaxolelwa, no matter what a person has done, umuntu uyamxolela. My adult isisinqumo esenu singabazali ukuthi lengane le niyayamkela ibuye ekhaya okanye aniyamkeli ukuthi izohlala la egcekeni, kodwa niyayamkela ngothando. But niyayamkela la egcekeni na njengoba seyenze lento eyenzile, because if kunomthetho ufuneka umntwana explainele nama consequences before umbonisa amakhosi. Mangasithi wamitha mntana mfuneka uyazi ukuthi lo muntu okumithisile uzoshada naye. Wona mthetho kumele okungcono ube khona. Yeah, yes, umtshela imphumela umntana makwenzeke lento, mntana ngiyakuthembisa ukuthi uzokwenza lento. Ukuthi ukhona uzokwenza, hayi ukuthi umxoshe. Hayi ukuthi umxoshe. Kodwa na vele kusuke sekubhedile. Yeah, because umntana, I mean abantwana especially asikhulumi nge-teenager manje, sikhuluma manje nge-adult 20 years. If umntwana wakho uyayazi ukuthi once amithi akhulelwe, umntwana wakho akhulelwe, esazi from early age umtrain ukuthi lo muntu okhulelwe lo uyena ozohlala naye, uzohamba uyochata naye, I don't care noba uchata kodwa ngeke ingane leyo umzukulu wami azohlala la ngaphandle kokubaba wakhe. Yebo, kumele ucace. So if uyayenza lo umntwana esazi lo mthetho, isho ukuthi uyayifuna le nto, because uyawazi umthetho wakho. Uyawazi ukuthi kuzokona abuyele nganene. Ayikuthi angikuxolelanga,
siyakuthanda ngeke sixoxe uma uvakasha ekhaya sohlala sibe sinobudlelwane nawo sixoxe nawo kodwa ama-consequences ngama-consequences that you can never run away ma kuthiwa i-South Africa udriver la uphule i-speed limit 120 wena uhambe ngo-250 ngisho noma benomusa bezokuphulela but still you are going to go to jail kufanele uqale ujeze phela ukuze uxolele suffer the consequences manje it's not personal manje sekukhulisa wena manje because if you do not show or wathola ama-consequences hayi no it's fine lo mntana then uzoqhubeka ngayo lento uzoqhubeka ngayo buka imindeni eminingi namhlanje kwenzekani manje emndenini eminingi manje ingane ziyakhulelwa and then mase zikhulelwe sithatha abantu bazishiye nogogo ingane khona iphinde ibuye nenye iphinde ishiye nogogo iphinde ingane gone yabona because there are no consequences okanye uthando esinalo for ingane alinawo ama-consequences kanti uthando kufanele libe nama-consequences uNkulunkulu esimkhonzayo thina sonke inhla uNkulunkulu esimkhonzayo masonile uyasijezisa aphinde asixolele kodwa abazali bethu abanye babo bayasijezisa bengasixoleli bazali sixoleleni ngane zethu nathi sabantu uNomzana Khakhaza utholakala kuphi kanjani imaphi amanye ama-service atholakala lapha eMuzi Training Center Muzi Training Center ngiyamthanda futhi nombhali ngoba ula sembumbula useduzane kwakho useduzane kwami so thina silapha eMuzi Training Center kwamakhutha and lapha sidila ne-biblical counseling as ungizwe manje ngikhotha iBhayibheli nje yabona sinawo nama-. Sikulethele khona lokho senzele ukuthi umuntu azi ukuthi ushaya ngayiphi indlela yonke indlela okholweni usiko kufanele ayazi indlela ukuthi yona yiphi ungaqhubeka nitholakala kanjani sinawo nama-psychologist sinawo nama-lokuza nama-social worker esisebenzisa nawo njengoMuzi Training Center if awufuna ukukhanselishwa ngumfundisi bazokukhanselisha nalabo yabo so ngoba nabo badila ngendlela ehlukahlukene ye-counseling so siyatholakala ke thina eMuzi Training Center mhlawumbe ngidlulisena uFacebook page yethu uMuzi Training Center siyatholakala khona lapha siyatholakala futhi ama-contact details ethu ngo-061 657 2625 061 657 2625 siyatholakala khona yikona ama-contacts esinawo kwanye uthi www.muzitrainingcenter uzosithola nakhona mangabe ngakusilona ikholwa mhlasimpe ngiyafuna nami ukusizakala eMuzi Training Center niyakwazi ukungisiza kungakho siveza iMuzi Training Center so that izokwazi ukwamkela accommodate bonke abantu noba usuka kwephi inkolo because sidila nalanto ukuthi i-clinical pastoral education so i-clinical pastoral education ithi ukuthi noba uthiwa ukhula kuBuddha noba kuthiwa ukhula kubani thina sodila nawe kulo area le inkolo uzosizakala. Sibonge kakhulu umbukeli emakhaya lobo kade kumnumzane uAyanda Khakhaza uvela eMuzi Training Center uhlelo DM bona kude asibonane ngokuzayo. Thank you.